Ngage Life, we are back again here. Sisendaweni yesigameko, hlale sisho njalo la ku-Ngage Life. Sisendaweni la kuveza ubukhulu bukaNkulunkulu. We have the visionary and the founder of the church esikuyo, the local church. Ngizosho kanjalo ngoba isermon isifundisile about local church now. So we have a founder, uzosisho ukuthi ubani for abalaleli, mina ngimjwayele. So uzosisho yena ukuthi ubani and then asho ukuthi yini le emenze ukuthi ayenze such a prayer in the time we're living in. Yini ekwenza ukuthi wenze lo mthandazo lo? UNkulunkulu bekathini kuwena? Amen. Ngiyabingelela abalaleli be-Engaging Life ne-audience yonke. Okhulumayo umpostoli uNhlabathi from APCM, Apostolic Prophetic Ministry in Christ Church. Okokuqala, into eyenza ukuthi ngenze lokhu ukuthi we are living in the time where i-prayer kuyinto yokugcina, kanti ku-life kaJesu i-prayer bekuyinto yokuqala. So uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi we need to strengthen i-intercession, strengthen indaba zethu zokuthandaza. Once aqala ukuthandaza, definitely amabandla ethu azoya phambili and also our nation will survive these difficult times. Yeah. Now, prayer always works. But the administration to have such a prayer and the administration of assembling people in one place for one vision, it's a tough task. Nenze kanjani ukuthi nenze la? How was the admin side of it? Ngicela ungitshele, unginike nje isithombe ukuthi ke nenze kanjani ukuze nifike ukuthi event ibe khona, but the admin, the logistics and all that. Kwenzakaleni? Yeah, I want to say this. Mfundisi uKhadebe, God has spoken to me about this day. Wanginikeza lo mbono nencwadi Ephesians chapter 6. Now uqala ukufunda ku14. Ithi pray all kinds of prayers. So belibele ngihlupha ngayo yonke lento. So we sat down nabapostoli, we pray about it until uNkulunkulu confirms that we can go ahead. Then by his grace usuku lwaba impumelelo. Impumelelo. Amen. Siyabonga kakhulu. Niyabona ke, Engaging Life, ukuthi kena everything esiyenzayo is always spiritual. Sihamba ijourney yobu spirituality thina, ingakho sila Amen. to the man of God who's very spiritual, by the way. Amen. Sila sizo supporta and we show love to him and love to the church akayiphila. UNkulunkulu akubusise, mfethu, abe nawe njalo. Izwe ngalisho kuwe ukuthi kena uNkulunkulu ukuthanda Amen. noma kunini. Definitely. Uthando lakhe for wena alipheli. Hallelujah. Lingaphela labantu, kodwa uNkulunkulu uyokuthanda njalo. Hamba ngalowo mazwi njalo nje. Bless the uNkulunkulu Lord. akubusise. Amen. Thank you so much, Engaging Life. Engaging Life, life matters.